Ya, sanibonani wey'ngane zakwethu. Ake nilalele la uWelile Mchunu usisi kaNgizwe ekhele dilika kugcokama elishasha. Ngithi niyabona-ke lo manqele wenu ukuthi impela simdakwa impela isiqatha simdakwa azakazosho ukuxhaphaza ngisho abantu ade bemvotelile. Usebona-ke manje ukuthi usekhatheleke ukuthi axove abalandeli bakade bemvotela asezobonga amathukhelano kimchamo. Usebona ukuthi machoneke ekhanda lami mina ngabo ama-70s mina ngabe mina ngisho u-40 ngabo ama-70s uyangibhedile lo mfana, ngifresh kangaka mina, isitembu sami nje sasifake lapha ngoba ngifresh kanje ngabo ama-70s mina ngingakashayi ngisho u-40 ngisunga lo mfana ibhodi lami. Uyangiyela lo manqeleleni. Hawu, akabuze naye le mbhongi le owayithatha le naye yakithi lena umalume wami le empongoloze eyibongweni bese ezoyibonga inkibo zakwakhathi nangesiminofu ayibuze ukuthi mina lo mawerewere ngiwamphunyaka. Aphinde futhi ayobuza isangoma lesi sakithi okuthiwa ungiswe lesi sibulale ngendlela lapha emcimbini wase ade sidla inzipho angangasinaka asibuze. Kumele ngisho umelama mina ungiswe ude kabi kunami ngathiwa mina ngama-70s wangayena ungisa kanye nama-70s kodwa lo mfana ngisuka ngaphi ngempela. Sesiyafazi isitulo sasemaputo o sasematatiyela okuthiwa umahu sasofoza umqoko lapha ekuze la engangakithi le ngane engagqoki kuzofaza umsangano lapha ithi yena excellent mina ngabo ama-70s. Angithi nawo le ngane ngazuyibona ngathi inhle, hayi inhle leyanto inhle lento ehlula neyimfesi. Akamuhle phela umahu fika nje neyimfesi umahu kwakhona kuba bonakala ngathi mhlophe. Uma ungahambi ematatiyela nje uyobuza le ngane ukuthi amphunyabo babo beyobuza ukuthi le ngane izalwe nje okutshetshathe kanje umahu lo mjovo amavitamin ngiyawazi lo mjovo okushintsha umuntu ebe nje ngawubona nguye lo mambomvu. Kungase nami ekuseni ngithi kuzoba yakunika imali ngoshalo yamjovo ngaba njengale ngane kodwa ngeke ngishintshe mina ibala lami ngonxa amadoda. Akaphume kimi lo usethi manje umanqele I love you so much kodwa washo uMasonto lapha engomeni adinge 27 emachonweni wathi uMasonto kimi wewelile kakuthanda umanqele kanti umanqele usayinhloko ukuthi ufuna eshele mina uthe xhaphaza ama 2000 manje ke uyaxhaphaza lo mahulo wamphenqa izinqa usefuna ukuthi engashela mina umanqele uthi I love you so much angidakela lona angisanele umanqele. Mayibuka kahle ukuthi mina ngiyadica mina ngiyadica mina ngidicela kuye ngiphambene ikhanda yini engihlenyele lo mfana lo angisanele umanqele mina angiyona nje type kamanqele angihambi ngidunusa mina. Uthathele le ngane engagqoki uzoyifaka la kumaskandi isiyachwancoza kamaskandi.